Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekumkhulu le-SABC Auckland Park eGoli nazi eyinohlonze kusihlwa nje. It is the South African government alone that has the authority to engage on behalf of South African people with any other government. Iya ngokuqonga incindezi yokuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ayithathela inyathelo i-AfriForum kulandela uhambo lwayo lwaseMelika oluthukuthelise abantu abaningi. Ngisaba ngithuke manje ke sisaba ngoba kulemvula isiqala ukukunetha futhi siyacabanga ukuthi mhlawumbe kuzophinda iqale phansi. Sesenyukele kwaba ishumi nomuvo isibalo sabantu asebeshone ngenxa yezikhukhula ezihlasela indawo eyisogwini lwesifundazwe KwaZulu-Natal kuleli sonto. The province, through trade investment KwaZulu-Natal, has set a target of securing investment worth 4 billion. Undunankulu wakwaZulu-Natal uThami Ntuli wethula inkulumo emayelana nesimo sesifundazwe nalapho ebalule khona ezinye zeyinselele ezibhekene nohulumeni obumbano ohola kulesi sifundazwe iGPU. Nabenkosana bayiphika beyazi abakaBishop Khalo indaba zaseNdlunkulu zingididile siyakhuleka nina bezinyane lengezengeze. Iyaqonga incindezi yokuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa athathele i-AfriForum inyathelo malungana nohambo lwayo lwaseMelika oluthukuthelise abantu abaningi. Amanye amaqembu ezombusazwe senxusa ukuthi le nhlangano ithathelwe inyathelo ngalokho abakubiza ngezenzo zokuvukela umbuso. Kulandela ukucikicwa komthetho wokubuyiselwa komhlaba eNingizimu Afrika esizidalela amazinyo abushelelezi, kumengameli waseMelika uDonald Trump njengoba egcine enqamula uxhaso lwezemali. Ngaphezu kwalokho isinyathelo se-AfriForum sokuvakashela eMelika ngenhloso yokudambisa isimo naso asikatheli izithelo nesigxekwa kakhulu umengameli wezwe. We need to be sending a clear message to them that as far as we are concerned, as proud South Africans, we prefer that we should all stay here and solve our problems. And already what they are doing has spawned divisions in our nation, and that is not a nation building process of running around the world to try and have your problem solved. You are just sowing divisions. I-ANC ibize izenzo ze-AfriForum njengezitshengisa ukungazigqaji kwayo ngokuba izakhamuzi zakuleli. It is the South African government alone that has the authority to engage on behalf of South African people with any other government. Individual citizens, though, do have the right to lay charges against them. The ANC will be loath to waste valuable time needed to address national challenges or to make these races into martyrs by government charging them for treason. Iqembu i-EFF nalo lifuna le nhlangano ithathelwe izinyathelo ngaphambi kokuthi kwenzeke omunye umonakalo. Their actions are a direct threat to the stability and sovereignty of South Africa. They must be treated as such. Iqembu umkhonto wesizwe lona selivulele i-AfriForum icala lokuvukela umbuso. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal uthi sebeyishumi nanye abantu asebeshonile ngenxa yezikhukhula esifundazweni. Imvula yenza umonakalo omkhulu endaweni eseningizimu yeTheku kwacekeleka phansi izindlu, imigwaqo, amabhizinisi kanye nengqalasizinda kuleli sonto. Abantu abahlala lapha bathi sebelala obenyoni. Abanikazi bemizi eMlazi esigcemeni sakwaSisi basashaqekile ngemuva kokonakalelwa impahla kudilika udonga ngesikhathi kunezikhukhula. Abanye bathi bakwazile ukuhlenga ezinye izimpahla zabo kodwa okunye konakele. UNonkululeko Cele uthi useyesaba uma lihloma izulu njengoba indlu yakhe ingase icekeleke phansi. Ngisaba ngithuke manje ke sisaba ngoba kulemvula isiqala ukukunetha futhi siyacabanga ukuthi mhlawumbe kuzophinda iqale phansi ngoba angizange ngilale ngisho nalapha ekhaya ngendlela bengisaba ngayo. Ezinye izakhamizi zithi zikwazile ukuhlenga abantu ebebevalelekile endlini. Bavalelekile ngaphakathi, udaka selishaya isicabha la ingenela amanzi endlini kwangazi usihulwandle ngase ngakukhahlela ke lesi esinye isicabha sasedaningi ngoba bengakwazi ukuphuma. Mengisi ngiyafika phakathi ingane yilele esipotshini ziyantanta emanzini.
uMasipala waseThekwini uthe usuyokwazi ukunikeza imbiko egcwele ngabakhahlamezwe izikhukhula ngeviki elizayo. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini. Undunankulu waKwaZulu-Natal uThami Ntuli ubalula izinga eliphezulu lokwentuleka kwamathuba emisebenzi, ubupha nokungahlinzekwa ngezidingo zomphakathi njengezinye zengqinamba ebhekene nesifundazwe kwaZulu-Natal. Undunankulu Ntuli ubethula inkulumo yakhe ngesimo sesifundazwe namhlanje enhlokodolobha yaso isifundazwe okuMgungundlovu. Phakathi kokunye okuqhakanjiswe undunankulu njengempumelelo selokhu bengene kuhulumeni kulezi zinyanga ezisishiyagalombili ezedlule ukubuya kozinzo lomnotho wesifundazwe. Ukwentuleka kwemisebenzi ngokunye okuseyinselele kuhulumeni esifundazweni. While we see encouraging indicators, including a gradual declines in inflation and interest rates, along with slightly increased international reserves, our province gross domestic product, the GDP, growth remains below target and expectations. Job creation continues to be a critical challenge, with unemployment exceeding 30%. The youth face a hardship, with 2 out of 3 young people unable to secure productive employment. Untuli uthi bahlonze ingxenye zendawo egubuzele kakhulu ubugebengu. Waqagula nokuthi uhulumeni wesifundazwe usuphuma umkhankaso wokuqeda nya ngezinga lobelelesi. Undunankulu Ntuli wengeze ngelokuthi bafuna nokuxazulula ngokusheshsha udaba oluyinkinga ngeimvume zokusebenza kwamatekisi esifundazweni. Uphinde waphawula nangodaba lokubuyiswa kwesithunzi sabaholi bomdabu kwaZulu-Natal. Njengohulumeni waKwaZulu-Natal sibuka ubukhosi kusuka kwisilo samabandla, amakhosi asendlunkulu nezinhlaka zobukhosi njengesithako esemqoka ekuvuseleleni ithemba kulesi sifundazwe. Sibuka ubukhosi njengengxenye yokubusa. Kusenjalo umbukelo ukuthuthukiswa komnotho bekuseqhulumilweni enkulumeni yesimo sesifundazwe ethule undunankulu waseMpumalanga uMandla-Ndlovu. Undunankulu waseMpumalanga uMandla-Ndlovu ethula inkulumo yesimo sesifundazwe ubale izinto eziseqhulwini njengokusimamisa umnotho nokuhlinzeka ngezinsiza zikahulumeni. uNdlovu uthi ukuntuleka kwamanzi kuseyinselele. Water is a challenge. I accept that it is a challenge. We did not say that everybody in Mpumalanga or every household in Mpumalanga is getting water. We said 87%. We have got 13% of households that they are not having access to clean water. Amaqembu ezombusazwe amsola ngokungabi neqiniso kulesithembiso azenzile. He is repeating what he promised the last SONA 2024. Issues the bridges, Emalahleni, he mentioned the same thing. Issues Zoguti, I mean, it's just promises. They spoke about building dams. Where are the dams today? They spoke about building the ICC. There's no ICC today. The whole list of water projects that are incomplete, that is saying they are going to be incomplete. There's a crisis of water current. Lo bengumgqugquzeli omkhonto wesizwe esifundazweni uMary Phadi unikezwe incwadi yokuxoshwa esikhundleni ngaphandle. Namhlanje bekusuku olumatasa emahhovisi omasipala behlukene kuzwelonke njengoba bekuphela isikhathi sokubhaliswa kuyiphaza nokuhlelo lwamenyezelwa umengameli wezwe uCyril Ramaphosa emva kwezigameko eziningi zokuphangalala kwezingane ngenxa yokudla kwakusolwa ukuthi kunobuthi. Ethe kubhekene nenselele yokukhahlamezwa izikhukhula ezinsukwini ezimbalwa ezedlule ezindaweni ezahlukene. Kodwa abanikazi beziphaza bebeqhubeka nokubhalisela izimvume zokuthengisa. Ezinye izicelo zabanikazi bezitolo aziphumelelanga ngenxa yokuthi azihambisani nemigomo ebekiwe. One of our biggest challenges has been in informal areas because you don't have a formal address, and some of them it has been very difficult for us. Once they send, they'll just say, I stay in Inanda.
Zibe ziphaza bathi baluthokozele lolu hlelo. I found the process quite simple. The first day that I came here last week, I think also when you're asking questions to the business license department here, you need to be more conscious and clear as to what you're applying for. Omunye osomabhizinisi eNorthwest noseke wazama ukubhalisa uthi iziningi izinqinamba ahlangabezane nazo ngesikhathi ebhalisa. When I arrived there by the district municipality, they reversed me. They say you have to go and do this and this and this. And then all those things, they want another cash from us. We never planned that, and at the time it was all right. But we are still a growing nation. We are still growing people. We don't have that cash to do those things as we want to do. Kusenjalo isifundazwe iLimpopo sikhiphe isexwayiso esiqinile kulabo abangahle baqhubeke nokusebenza ekubeni bengenawo amaphepha abagunyaza ukuba basebenze. The number of applications that we received from the 14th of November last year, we received over 5,700. Of course, that number may have changed as of yesterday. Sekuvaliwe ukubhalisa njengoba namhlanje bekuwusuku lokugcina. Mbukelo sathi qoyitolo mangabe sibuya sizokuphathela udaba oluthi. We meet here to say farewell to our own leader, a liberator, a Pan-Africanist. Uzofihla kusasa lo wabe umengameli waseNamibia uDokotela uSam Nujoma enhlokodolobha yakulelazwe iVenduk. Asikubulungile sikwamukela uma basande kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi iyaqonga incindezi yokuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ithathele inyathelo iAfriforum kulandela uhambo lwayo lwaseMelika oluthukuthelise abantu abaningi kulelizwe. Bukela sikhumbuzeke ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo baso. I-ANC ithi isaqhubeka nenhlelo zokufeza konke okwathenjiswa izwe emqulwini owacikicwa ngo-1955 iFreedom Charter. Owayengunobhala jikelele we-ANC nosengusihlalo wayo manje kuzwelonke uGwede Mantashe uthi sebekwazile ukulandela imigomo yomqulo oqukethe okuzokwenzelwa izwe. Ugcizelele ukuthi izimbili kuphela izinto kweziyishumi eyisele nokuyizinto abaphezukwazo njengamanje. Freedom Charter, then 8 of those clauses in the preamble have been implemented almost fully. We have 2 clauses that are work in progress. Njengoba kusanda kusayinwa umthetho wokubuyiselwa komhlaba nje nobhala jikelelo ANC ufikile Mbalula uthi kancane kancane izofezwa ngokugcwele izithembiso eyisemqulwini ukuthi lizophathwa kanjani izwe. And wealth, we are implementing that within the framework of economic transformation. That is why we have repealed the Act of 1975 and introduced the Act of Land Expropriation. Yize sekuphele iminyaka yenkululeko engama-30 futhela kuleli kuseyilona elinengqinamba enkulu yokungalingani kwabantu emhlabeni, uMbalula uyakuvuma ukuthi kubenzima ukufika esivumelwaneni sokuthi lizophathwa kanjani izwe. Of course, we are executing the full realization of the Freedom Charter. Kube nokuvumelana ngezinto eziningi ekutheni lizophathwa kanjani izwe. Lokhu kushiwo umhlaziyi wezombusazwe uLetsi Mbeki. A lot of what the Freedom Charter wanted to be achieved has been achieved. For example, the people shall govern. Lo mqulu nezigatshana eziyishumi ezihlanganisa amalungelo abantu ukulingana nokufinyelela ekubeni nomhlaba kanye nokunye. Isicelo eshumini iminyaka silokwabheduka imbhikisho ezikhungweni zemfundo ephakeme yaduma kakhulu ngeLefis Must Fall lapha abafundi babezwakalisa khona ilaka labo ngeenkinga ezayibakhungethe. Namanje umbukeli iningi labafundi ezikhungweni ezehlukene zemfundo ephakeme lisakhala esifanayo ngokushaya ngolonwabo kohlelo lwemali yoxhaso lweNSFAS kanye nokungahlinzekwa kwabo ngeindawo zokufihla ikhanda. Ngasekupheleni konyaka u2015 abafundi bangaleso sikhathi ezikhungweni zemfundo ephakeme bethenjiswa uhulumeni ukuthi ngeke yenyuswe imali yokufunda unyakeni olandelayo.
Ngawo lo nyaka ngo-2016 uhulumeni wamemezela ukuthi ngo-2017 imali yokufunda emanyuvesi ngeke yeqe kumaphesenti ayisishiyagalombili nokuyilapho kwaqala phansi ibhelu zemibhikisho yabafundi ngaphansi komkhankaso i-Fees Must Fall. Osengunobhala jikelele we-MK Party uFloyd Shivambu ukholelwa ukuthi ngeminye iminyakazo lena eyohlala njalo ekulandeni. First, the reaction of government under President Zuma was to put in place a commission of inquiry to investigate methods of how we can introduce, or South Africa can introduce, fee-free education at higher education level. Ufasiya Hassan owayengomunye weyishoshovu ezayigqamile zalembhikisho wayefunda eVets ubona sengathi ukhona umehluko maqhathaniswa neminyaka eyishumi edlule. Now in the 24-25 financial year, there's over 50 billion rand that's been allocated to NSFAS. However, that doesn't mean that we've solved the problem, and that's clearly what's happening on the ground. Ikomiti elibhekele umnyango wemfundo ephakeme eParliament linombono ukuthi imfundo yamahhala kwamanje ingafanele ihlinzekwe kulabo abaqhamuka emndenini esweleyo. It's not because there are no funds. This government has put in resources there. Like I've told you, since 2015, the scheme would have, moved from about 5 billion to 50 billion now. Ungqongqoshe zobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo uMamoloko Kubayi uthi umthethosisekelo waseNingizimu Afrika usalokhu uyisisekelo samalungelo abantu. Ubekhuluma emcimbini wokuthula kwenyanga yamalungelo abantu eNyuvesi yaseGoli eSoweto. Wezobulungiswa uthi izinhlangano zomphakathi zibamba iqhaza elimqoka eqhamiseni igebe elikhona ohlelweni lwezobulungiswa ikakhulukazi imiphakathini engakwazi ukufinyelela ezinsizeni zomthetho. That's why we say it's a reflection today. We're reflecting and we utilize today particularly to say we don't want just to launch. Let's launch and reflect with civil society, academia and others. Civil society are the people who are literally in the grassroots. They're in the communities. They're actively participating with community. Nokho ke uyavuma ukuthi azikho izinkantolo ezintsha esezakhiwe eminyakeni emihlanu nokwenza kube nokusilela emuva ekutholeni ubulungiswa. Ngale kwengqalasinda uKubayi uthi izingqinamba zemali zisalokhu zokhathaza kakhulu lo mnyango. One of the issues about this country is that access to justice, if you are to a middle class person, the missing middle in this sector is huge. Because if you look at legal aid, it says when you earn between until 8,000, you below 8,000 you can receive support from the state through legal aid. Anyone above 8,000 does not have support from the state. But we all know if you are to go to a high court, you need a senior counsel. It's a lot of money. It's almost about 25,000. So it's those things that we've got to address. Yamalungelo wabantu iqala kusasa kuzoxilwa kakhulu eqinisekiseni ukuthi izakhamuzi zakuleli ziyabuthola ubulungiswa. Lo kwaba umengameli waseNamibia uDokotela uSemnuyoma uzobeka endlini yakhe yokugcina kusasa eVenduk khona eNamibia. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kanye naloyo kwabe ngumengameli wezwe uThabo Mbeki bazohambela inkonzo yomngcwabo kaNuyoma. Walwela inkululeko eNingizimu nezwekazi Afrika futhi ube nobudlelwane neqembu lakuleli elalwela inkululeko kuyi-ANC. Leni indlela achazwe ngayo umholi waseNamibia Dokotela uSemnuyoma. We meet here to say farewell to our own leader, a liberator, a Pan-Africanist. Wake wangamela iTanzania uveze umbono wakhe ngaso isishoshovu saseNamibia. Well, what was happening in the minds of these guys? And the odds were definitely against them. But they said, no, whatever we will start. When the ANC decided we are going to take the struggle to the next level, and they said, okay, fine, Nelson, you take care of this thing. Nomunye owake waba ingxenye yohulumeni ube nombono ofanayo. This exemplary sacrifice they have made for the continent of Africa and to specific countries they were fighting for is a big lesson, as far as I am concerned, to our young people now to sacrifice and bring about prosperity to African countries. Ukudlula emhlabeni kaNuyoma kusho ukuphela kwesizukulwane esalwela inkululeko emazweni amaningi ase-Afrika.
Uhlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu. Thina neindaba siyabuya. Nabakaqamla nkomo uba silahlekile siyakufumdlebo wasoshangane ngibukela indaba ayipheli isikhathi esiphelayo kuhlehla kwenqama akusikho kubaleka isuku sethatha amandla zakuqhubeka sikuphathele zona usale kahle.